Sibingelele iGula TV igama lami uSiboniso okobuthelezi intondo lemnyama yakolikhasa umahamba phaqaza njengentondo likhuthathini manje ngelungumdibi indawo yini amaxhosa inhlamba zamakhansela zinamathelanga ubezana amathela ngabe zaqedwe buyingu sekhuleka nabakabama ngosuthu mama wakabulela seziqothi imbokode nesekelo sibana kunzimbili ubewele nenye kumfanele iGula TV namhlanje sambelela endaweni yaBrush kwaceza lapho nasemhlanje umzane ungane zakhe sibela ngodaba lokwazi ukuthi umntwana inkosi mangosuthu ubuthelezi osekhotheme utholakala kwakho ukufika kwakhe emhlabeni bathi ke omunye umlando wakho umkhomba la kwaceza ukuthi ke watholakala kule ndawo le kwaceza njengoba isibhedlela sakwaceza lapha kokuvela ukuthi ke kwazalelwa khona namhlanje ke sinondaba la ukusilandisa ngalowo mlando ukuthi ke eminye imizi yakubo yadlala iqhaza elikhulu ngesikhathi ke inkosi uMangosuthu Buthelezi ifika emhlabeni njengoba kuthiwa kwamukelwa uNdlunkulu umntwana omkhulu umntwana magogo ozala yena inkosi uMangosuthu Buthelezi sinaye ke undaba namhlanje uyasichazela isilandisa kafushane ukuthi ke ukufika kaNdlunkulu efika wamukelwa ngubani kwase kwenzeka kanjani izinto zahamba kanjani indaba sekubingelele sikwamukele iGula TV Aphe fulanga lawule ngumntwana futhi uthi yeah umntwana phela kana ke wayeze kwaDlamini eze ufalaza kulethu indlu enkulu umntwana makho awuthatha umntwana kwaceza izindlu zintathu olondo yeah afukwathethe umntwana la ebethe pho le ndlovu ushiqe magawukazi kwaphindwe futhi ufalaza wathi ke magawukazi se ndlunkulu magogo landa umntwana wahamba ufala lo pho le ndlovu walanda umntwana wamletha esikhutshini awunamanje ke futhi waphindwa wathi ke ufalaza magawukazi kamkafa likasheko thatha ke indlunkulu uyise eMatakadunuse wasuka lapho hamba nesifuba sembuzi ehlatshwe ufalaza abamfisa ngembuzi bathe bafuna phela baweli into kulungula imbekamzi kunelivani lapho ngiyazazi nami namanje kwathiwa ke bafuna bahlala phansi lapho nophole lokushika kwahleshela isifuba sembuzi eduze manje wamthatha kwamsa eMadaka thatha ushika ba akwenzeka lapho ke eMadaka angikwazi kwenzekani ke bangangene kodwa kwalapha nje ngikwazi konke eqhutshini emzimkhulu emzini kaFalaza yeah Kabe lapho ngasichazela kafushane indaba imizi kaFalaza ukuthi imi kanjani ihlukene kanjani umuntu waseqhutshini umzi wakuphi kanjalo masikhuluma nje ngoDlamini wodwa njengoba beshilo ukuthi ke masubscribe kwiGula TV babuya ku TikTok kuyitsho masichazela ke ngomlando mhlawumbe wemizi kaFalaza usho ngalemze lapha nje yeah usho ufuna ngisho amagama yeah waphumzimoya ngisho imizi emidala njengoba kwakukhona eqhutshini kanjalo manake mana kwakho lapha ezindleleni lapha kahle ngole maso wagibela umuzi kaFalaza lo lapha kwaFadalele umuzi kaFalaza bayelamana bathi uFalaza lapha wagibela ungole masulo unasikana ufika phakathi ngole maso wathatha bayelamana so lotha umntwana magogo mayefika la amukelwe kuwo muzo omkhulu eqhutshini unamzi mkhulu wenkosana baphinda uFalaza wabenkosana wabekumakholwa pho lendlovu ezala ngawo umama ngabeke ukandwane wathi cha
kwakungibeke etshitshini lami ukakhumalo kwakumthetho ukuthi ayidlabhani benkosana la Makhola ugweje wakuya bekugweje abekwa so nalo kafishane kusho ukuthi khona indlela abanumzana ababebeka ngayo imizi yabo kusho ukuthi ebegana umnumzane ngamakhosikazi bemaningi bese kuthi ekugcineni ebeka inkosikazi basho baye besho njalo abadala ukuthi kabeka ingane kodwa ubeka inkosikazi okuyiyona ezala inkosana kuba kanjalo lo unasikana ufalaza weganwe umkandwana omdala unkosikazi emthatha ephikizeni thema sokuthiwa ke sonapha ugaraza kwamazibuko ucije impi bathi hawu falaza ngoba nakho siyakhula bekumzi yakho phela bafika-ke bocethi wonke laba ogayiba basethi lo ufalaza cha phela inkosana ngizoyibeke etshitshini lami ukamahlangeni ukakhumalo walapha komhlehlo edlabana inkosana ilapho uMakhola nankosana okay ngibheka okunye la ndaba okuvezile ukuthi uma ke sebefikile eMadaku uyacosha ukuthi awuvelo mhlawumbe ngibheka ukuthi uvuka ibambe akukho akukhulumayo noma amagama awashoyo aveza ukubonga noma ukukhombisa ukuthi umngakhe noma inkosikazi yakhe indlunkulu yakhe imukelwe kahle lapha emzini kaFalaza angazi lutho-ke kancane la lo mndanda angimazi kodwa nje khona ngiyazi ukuthi lo uvuka ibambe unina uyise umntwana ngoba khona ubonga wathi uyoletha iy'nkomo eziyisithupha ivanda eziyisithupha ngiyakwazi ke so nomntwana lokho uthe uma esekhulile wakuveza ukuthi lapha eqhuthi bekhule ngisivanda eziyisithupha ngoba ngazalelwa khona eqhuthini kwase ngapha sababikho olandelayo ukuthi nikwazi ukugcina umlando wakho ulandelo ngigwetho ubaba ungabembuke eqhuthini omdala uzalwa ngifalaza wazala uMakhola apho le ndlovu ufalaza wazala bathathu wazala inqolo emasongo ufalaza wekho kolandela umlando la sinazizinga kodwa umlando ngiyawazi kancane ukwakuka nje so nagcina nani-ke senilahleke ekutheni-ke ningakwazi ukulandela lezo zimo ezasezibekwe inkosi yethu kanje asingalahlekile ngoba sasikhangezile ukuthi phela kuyeza okomndeni wakwaDlamini sasikhangezile okunamanje eziyibhale eziyithupha sasiyibhekile noma ngasekho uFalaza unkulumo igama lakhe ngunkulumo ngiyangizwe la kwethu ethiwa ngihlale kubalwa uFalaza wakithi uMlahleni phinde kubalwe yena uFalaza unkulumo wakwaDlamini phinde kubalwe uMboqo ngoba kwakhanyile uma sekuhlukaniswa izwe bese beyidabulela izwe yibo abathatha bakwazi ukuma bamela leli izwe ukuthi likwazi ukuthi libuyele kubantu abamnyama ngaphandle kokuthi benzele ngabamhlophe mhlawumbe ungaqinisekisa lokho uma ukhona ulwazi onalo nalo ulwazi lapha ezingahlali ngathi ubani Mlahleni yebo uFalaza ngokwethu bewuFalaza ngiyakwazi ukhona uDala Umboqo wakhanyile manxake asuka ngale kwey'ngamlele kwaZulu benyumuka beza la bakhalapha ngosikei kwaNdlovu Umboqo lo benyumuka bezowakha la abakhe khona manje so unkulumo uFalaza-ke wakwaDlamini nabo baba ingxenye yokuvikela izwe ukuthi uma belungu bekudabula bona balibuyisele kushumayeleni kwakuzingwazi uFalaza wayeyingwazi welwa impi uFalaza
lo mboqo naye amazi wayini noma wayesi ulwa noma bathi kwathiwa undunankulu egazini so kwaba lolu ukuthi umlahleni akwazi ukuthi akhulume naye kuqala bese ehlanganisa amanye amaqhawe ngoba naye umlahleni ufalaza nolapha ekhaya nokwadla naye ufalaza naye so kwaba ukuthi ehlanganise abantu ayesebuthweni elifanayo naye uyamazi lo lapha enkomazi umkhonto ongiphefeni umkhonto ephefeni yeah uyamazi nginokuzwa ngaye but azange ngicoshe umuntu umlando omningi ngaye ngakubeka khona ethela nangu uphefeni umkhonto ngaye ngakubeka khona nangu uphefeni umkhonto ligama lakho okayidunga okayidunga ngithi ngakubeka lelo thuna lelo ngithi nathi nje kaphefeni yeah akazwa mhlambe okunye engakubheka kade ukhuluma ngendaba yeziganekiso la abanye bebethi eziganekisweni ezikhona zakhiwa ngabakwamandlakazi ngesikhathi behlasela inkosi lapha entabeni inkosi uDingizulu kodwa wena uyakho ukuthi ke cha kwakungamangisi elwa namabhunu ngasho usichazela kancane ngalokho ngichaza kabazi ngempela la noma welanga elinye ilanga yeah aniya lapha esiganekisweni kwambuka umgodi kodwa othe yazi ukuthi ngini umgodi othe yeah amangisi ayilala lapho ke ngeziso mabhuna khuphuka emgqonyeni lapha emfule emhosheni azolwa namangisi amangisi yona ashaya inhlamvu lapha shaya inhlamvu amabhunu bekwashabala okunye wakuvezile ukuthi ingonyama umdlokombane iyaveza ukuthi ifuneka ibeke umuzi la njengoba kungeminye emlando yathi ingonyama lapha esiganekisweni ngizobeka umuzi mawusesiganekisweni lapha kusho ingonyama le khothela nyalwazo lodaba mhlawumbe empini ufalaza makuphuma impi yakwaNdunu ibheke kwaNongoma baye bethi ingonyama uDingizulu yathi ufalaza sekuyiyona ngubo yakhe ngolimi kuchaza ukuthi kusho ukuthi yona ayebesethembele kubo ukuthi ibona abakwazi ukumvikela empini yakwaNdunu mhlawumbe ngiyabheka ukuthi ufalaza wakwadla mina inkulumo wayengxenye yabantu abaphuma bayolimpi yakwaNdunu yaseTshanini la ufalaza lo mangizibongo zakhe yeah uthiwa mvembane ndizehla zamandlakazi mvembane ndize ehlali zamandlakazi wala kusho kubonga ufala okuchaza khona ukuthi wayengxenye yamabutho wayengxenye yamabutho wayengxenye yamabutho kamandlakazi ufala kulungile indaba asiphethe ngalena yokuthi abantu abaningi bathi wakhona ukube okonke ombayi basembla kwezana embethi mafukeza nawo amasondo ngifalaza ola mnafukeza nawo kwamasondo ebula yimpi ufalaza yeah yakwazi na okunye ke indaba abantu bathi isibhedlela sakwaceza ngenxa yokuthi uphinda ngene wazalelwa khona kufanele ukuthi sishintshwe lesi sibhedlela sibizwe ngaye inkosi uMangosuthu Buthelezi mhlawumbe wena ungakubuka kanjani kulowo mlando lo le ndawo le inombanga she laba segazi bafuna le ndawo ibe ngasegazi kanti akunjalo le ndawo isemngceleni bakwaButhelezi ngokwazi ngale kwaZulu osuku le egazi yeah lesibhedlela basibanga laba bokulaba komadela siyakwazi udaba labo ukuthi bona abana udaba ukuthi lebhedlela sibiye ngakwacela sisemnqamlekweni ipampleko okusho phakathi komzi wokushumayelela noma umzi wasemadaka nomzi wasegazini sisemngceleni isibhedlela lesi semngceleni isibhedlela yeah semngceleni isibhedlela Betuanjale ngapha usegazini egazini semngazibhedlela kodwa siyabangwa kodwa manje yeah so uyakuvumela ukuthi singashintshwa noma uyakubuka ukuthi singashintshwa sibizwe inkosi uMangosuthu Buthelezi ngiyakuvumela lokho ngoba phela umntwana watetelwa khona esibhedlela sakwaceza
Ngiyakuvumela lokho. Sasinezindlu engaki? Ey'ntathu, olondo futhi. Olondo, abathandi yabazi bayemba. Yabona ngasekhishini la elikwaceza ekhwishini abokuphekwa khona. Abalapho olondo. Ungekhona futhi kwaceza usechibini. Kulungile, sibonga kakhulu. Mhlambe ke mawungafisa ukuba ingcenye ukulandela inkulumo efana lezi ukuthi subscribe ku-YouTube naku TikTok kanjalo naku Facebook ukuze ukwazi ke ukuthi ube ingcenye inkulumo efana lezi. Ndaba sesiyaphetha ke mhlambe nje siyabheka wonke umlando womntwana waphinda ngene into oyibonile ngesikhathi sakhe ebuncaneni bakhe nosona sekukhuleni kwakhe. Ikupho obukubone ngoba abaningi babuke mhlambe esayidini lokuba usopolitiki kanti nebenibaze inkosi limaze usopolitiki. Ikupho okubonile wakukhonza ngendlela ebephethe ngayo Umntwana. Yeah. Cha. Usenela. Ngoba umntwana wa amabhunu wasusa kakhulu eduze kwakhe. Umntwana mabhunu. Wazi wathi sinkwa esimhlophe. Wasikho esimhlophe ikhafu. Kusho yini umntwana? Kusho umntwana. Ekwesimhlophe nje ikhafula kusho umntwana. Ngenxa yakho ukususa amabhunu eduzane naye. Ngenxa ukususa amabhunu eduze kwakhe. Kodwa asebuyela emumva umntwana. Wathi cha. Asile sonke. Wapho sinkwa abuyele kithi. Wapho sinkwa abuyele kini mabhunu. Watshela TikTok. Straight talk. Kulungile Ndaba, asibonga kakhulu ngesikhathi osipesona kwiGula TV. Yeah. Asithokoza kakhulu iGula TV. Besixoxa ke noNdaba la wakwaDlamini umngane ziyakhala besikhuluma naye ngodaba lokuzalwa komntwana waphinda ngene njengoba kuvela ukuthi ke wafikela emzini waseQhutshini kufalaza oyena owamukela umntwana magogo uma efika ezoteta umntwana lapha kwaceza nempela futhi wathumela amadodana akhe kuba amhambise eMadaka ayomukelwa uvuka ibambe okuyinkosi uMathole. Siyabonga kakhulu Ndaba ngomlando osishelele wona namhlanje. Siyathokoza. Ngiyayibongela nabo kaButhelezi. Manilandela mina engumdala. Akusekho umuntu omdala la kwaDlamini. Yimi sengisele. Ngo-1943 June 26 wazala wena. ngizwa. So leminyaka emingaki manje? Bala wena phela mina 1943 June 26 bala mntana. Ngizobala. Siyabonga kakhulu ngesikhathi osipesona. Lolu daba ngifuna ukusako phela udaba nje bangikhuluma kabi ngifuna ukusako udaba luqoshiwe ulithola nje nawe nawe ungalithola nje